Ukuze ubudlelwane bothando buqhubeke, bakhe imindeni, buqhubeke bungapheli, owesilisa kuyofanele ukuthi ambonise uthando lo wesifazane, aqhubeke futhi amnikeze nothando, amvikele ngoba uthando uyavikela. Bese lo wesifazane uyamthobela owesilisa ngaso sonke isikhathi. Uma owesilisa ethotshelwe, kumnikeza amandla ukuthi aqhubeke athande. Kanti-ke nalo wesifazane uma elibona uthando, kumenza ukuthi athobe ngaso sonke isikhathi. Indoda ayithande, owesifazane makathobe ukuze ubudlelwane buqhubeke buye phambili, bube buhle, kwakheke nemindeni. Day 253, ubudlelwane, 1 minute every day.